Lafika izwi lakaMoya oNgcwele athi your calling is still standing. Yo. And I want to back you must go, you must come back to my kingdom. But the time will come. Oh. Allow the process to go. The time will come. Okay. When you're going back in the world, tell my children what is happening. Call them bonke abenza lokho. We call them the Christian satanism. They are under the spell of satanism. They are under the kingdom of darkness. Basebenzela uSathane, but now they are Christians. Engifuna ukusho futhi ukuthi umthandazo wabazalwane unamandla. Umthandazo wabazalwane unamandla ngaphezulu kweintambo, unamandla ngaphezulu kwamatswayi, unamandla ngaphezu kwamafutha, unamandla. Ayi cha, kubi. What I'm trying to say ukuthi ngithi ngisho ukuthi not every person ombona aphila emhlabeni lo muntu uyaphila igazi nenyama. That's why ngithi angiphila impilo entathu. Emkhathini ngangikhona ngisebenza, emanzini ngangikhona nginezindlu, emhlabeni ngikhona ngiyaphila. That's why I was very close to the devil. Babaningi uSathane azange bambone. Oh. Most of the devil worshippers abazange bahlangane noSathane. Bano umzimba wakhe ucala la ukufika la umuntu is is and la akagcokanga, ya, uya lenzansi le uyinyoka. And then ukhuluma nami ngendlela ngikhuluma ngani, athi hayi, sengifikile ke, sizocala umsebenzi. Hayi, ayuvalo, ngithi yabona manje ngafa mina kababa. Kodwa I became strong because I ngithe ngifuna imali and this is where I'm going to do. Sizocala umsebenzi. What you need to do now, you must lick my breast, fanele ukhotha amantshwele ami, amabele, khotha amabele. Mawusocedile ukhotha amabele, mina ngizokhotha from ekhanda ngokufikisa enzansi enyaweni. And then from there, the assignment is ready. You take your short boys, you go. That lady uphume kuphi? She just came from nowhere, from the window, angena endlini. Ngalesikhathi leso ukuthuka ngiyabona kuyafana noma ngathukwa. The room is locked. There's no way that I can do. I cannot even go outside that window. The window, it's incane ifestera, ngeke ngiphume efestereni. So engingakwenza manje, let me allow the assignment to take place. Hayi vele ke, ngicala ingikhothe inyoka, ingikhothe inyoka, umama inyoka, ngikhothe, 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 khothe ekhanda kuze ngikhothele every part of the body. I was licked by that's a very big snake. Lick, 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 ufika kuyenzansi. Ma makaceda athi, "Your assignment is ready." Aphume ngefasitela. Few minutes after iphumile inyoka le, angene lo baba athi, "Yano, well done, assignment is ready, ngikunikeza ama short boys." Hey. Uma nginikeza ama short boys, athi angeke uwabone ngamehlo, kodwa azokusebenzela. But what I'm going to give you now, ngizokunikeza example, something like it was ipopo, impopi, impopinyana liyenziwe ngathi igundane, igundane nyana emncane nje lenziwe ngamahuli. Anginikeza ama-2, athi le cause hamba yi-2, hamba le ndoda nelomfazi, ngeke ngasinikeza i-short boy eli-1. Ngeke short boy le ndoda or lo mfazi, because once ungathatha le ndoda kuphela, so meaning if maybe unomndeni or khona abantu abahlala nabo, abomama, unembuzi, iyolala nabo wonke, iyolala nabo bonke labantu endlini. Izoba lala nabo bonke. So that's why bathi siyokunikeza nale nomfazi, indoda nomfazi. If uthatha lo mfazi kuphela, ungathathi le ndoda, it means wena fanele ulale, because bathi lo doctor athi ama-short boys athanda i-sex, ayithanda kakhulu kakhulu, ayifuna ubusuku nemini. So you can angeke ukhona uwakhothe ufuna. Ngithi no, mina ngipheni just for 7 days. After 7 days ungabuye uzowalanda. Athi okay. Other instruction bebanginikeza bathi, okay, thatha ibag, noma imnyama noma injani, ibag lehlala impahla. Akunikeze igazi, athi hamba nale gazi. Akunikeze nempuphu, athi hamba nale mpuphu nale gazi, ufike lendlini, uthele impuphu ngapha ebhekeni, uthele nale gazi every day ekuseni uyathela. Every day ekuseni uyathela. Then after 7 days azocala azosebenza. Wena for manje uyathela for 7 days, azodla. After 7 days aqala uyasebenza. From asaqala usebenza, awusatheli nix. Awusatheli nix. But before that, before azoqala ukusebenza, after 7 days fanele ubuye for the last instruction. For manje hamba nale bag and ozokwenza, make sure ukuthi ngapho kule bag leyo kuna yonke imali, ama notes wase South Africa. Uba ne 200 rand uyilahlela ngapho, uba ne 20 rand, 50 rand uyilahlela, uba ne 10 rand uyilahlela, uba ne 5 rand, uba ne 2 rand, uba ne 1 rand, uba ne 5 bob, uba ne 20 cent, uba ne 10 cent. Ngalesikhathi sasinabo ama 5 cent, uba ne 5 cent, uyilahlele ngapha ebhegi and then uyavala. After 7 days, then umsebenzi uyaqala. Hayi, kube njalo, ngithatha ibhegi, ngihambe naye endlini. Ngithatha ngibeka phi? Ngibeke ehotela. Ngithi, "Hayi, yabona la kuzosetshenzwa ke manje." Imali, hayi, nami ke sengizoba imillionaire. Imali izosebenza. 7 days ngiyafita. Thela igazi, thela impuphu. Thela igazi, thela impuphu, thela igazi, ngithela impuphu, ngithela igazi, ngithela impuphu. Day number 7, athi fanele ubuye ebusuku esokwenza i-assignment yokugcina. Ah, ngihambe. Uma ngifika la kuhlala khona udoctor, room is empty. Hawu. The man is nowhere to be found. Hayibo. Room is empty. Kubona manje, yebani. Kuthuthiwe. Thuthiwe. The guy is gone. The guy is gone. I don't know where to find that guy. Phone, phone, phone ayingeni, phone ayisasebenzi. Hayibo. So manje sengiyathiwa, ngithi, "Hey, phela lento izongibulala ke phela manje. Lento ngizithethe nanzi, ngisengivuma ukuthi ngiyazithatha." Yo. They befanele ngothola the last instruction to say, "You take this, this is what you must do now from now." 7 days ngiyenzile perfectly so, honestly so, kaze ngilithelile impuphu, ngiyithelile. Mase ngibuyela erumini, udoctor akatholakala, uhambile. Hey, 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 hey. So manje sengistakile, angisazi ukuthi lento izobulala mina o ngiyokwenza njani. Sengithi, "Ha, Nkosi, angisazi." Ish. Hayi, angisazi ngizokwenza njani. While I was still in that process, ngisathukiwe ukuthi amanye ngizokwenza njani ke, sekuvela le ndaba engikhuluma ngayo ukuthi manje now I'm joining the kingdom of darkness. So now I'm going deep. Ngithi, "Okay, that one ngihlulile ukuthi mase ngifa vele anginova because vele ngifile, kuyafana." Now instruction nginikeziwe, lamabhada abakhuluma ngawo azongilandela, whatever, anongilandela. Sengijoyina ngapha manje the kingdom of darkness. Fika le ntombazana bengikhuluma ngayo, le ntombazane iphike kahle, hey, njani njani. Join manje, sengiphansi phezulu in the kingdom of darkness. Kodwa into engayizwa uma I was in the kingdom of darkness, all these processes zifaila ngendaba ukuthi uNkulunkulu wayela, "No, you are not called for all these things." UMoya oNgcwele, lesikhathi ngiphakathi manje, ngizitshela ukuthi angisekujuleni, angeke ngiphinde ngiphume la. Lafika izwi lakaMoya oNgcwele, athi, "Your calling is still standing Yo. and I want to back you must go, you must come back to my kingdom, but the time will come. Allow the process to go. The time will come when you're going back in the world. Tell my children what is happening, what is happening in this world." So uNkulunkulu kusho ukuthi ya ivela ngiphakathi, ngisekujuleni, ngingenile, akusekho phambili, akusekho emuva, ngikhonza uSathane, ngiseduze noSathane, ngihleli naye, ngiphiwa ama instruction day and night, ngihleli noSathane. Wo government, you go there in the government, you cause ama corruptions. USathane Hayi. wafuna ukuthi fanele kube khona i-corruption in the country. You must make sure that the country, there must be a corruption in the country. If Satan athi manje ngifuna ukuthi kube khona the high divorce rate in the country, it is an assignment. You must make sure that you uyayenza ukuthi ibe khona. Lonke lamadima anikezwe wona. Uthi uSatan mathi ngifuna ukuthi kube khona abagulayo, ngifuna ukuthi isifo, ngalesikhathi lesi isifo sasikhona, before sifika ku-COVID-19 kwakunesifo, namanje sesekhona kodwa sesalawuleka, isifo sengculazi. Sathana ukuthi athi ngifuna kulesi sifo sengculazi simultiplyeke, you must make sure that that sifo siyamultiplyeka. And kuphi lapho? From the kingdom of darkness, because now I'm if I was also the agent there yokuthi esifanele ichubeke igcwala. I was also one of those agents. Fortunately enough, kwawufika ukuthi manje because mangiphuma emoyeni, ngiza ngapha enyameni, ngisemantombazaneni. I've got ibona fanele ngigijime nalamantombazane, ngiwanikeze le ngculazi leyo. But fortunately, and What is what was surprising, mina I was HIV negative. Ngithi ngizobuza lokho ukuthi But futhi, I was able to make sure ukuthi laba they were infected. Hawu, wena kodwa unayo? Kodwa mina nginayo. Ngendlela usathane bekasenze ngayo, usathane athi wena, you are not going to use any condom, no condom. You plant the HIV AIDS. Ngifuna le HIV igijime kakhulu. Ngalesikhathi leso, bheka, mobheka lapha kuma 2001, 2002 zangapho, ukhuphuka, yayishaya kakhulu, ingadlali, yayishaya kakhulu ingculaza sengadlali. Sasiyiphusha sithi le ayigijime. Sangena sayiphusha kakhulu ingculaza, sayiphusha kakhulu. Wathi saphusha sathi, yabona le, kukhona isikhathi esofuthi ingculaza izokuma, kodwa ngizokuthume, sizokupheka obunye ukugula ozohamba kuyongena emhlabeni. Sitshela indaba ngo-2003, 2004 ukuthi sizokupheka okunye ukugula ozokuhamba kuyokusabalala emhlabeni. Mhlaba ukugula lokho, because AIDS zabe ingasenamandla, sipheka lokho ukugula, because what we must know ukuthi in the awuthi ingene kancane futhi nayo le, esimoyeni kunendawo, a special place la kuphekwa khona zonke izifo zibona emhlabeni. Ziyaphekwa, ziyamanufacturwa, ziyadesignwa to say sifuna isifo esikanje kanje, sihambe siye emhlabeni. Uma sesiphekiwe lesifo leso, siyahamba sithunyele emhlabeni ukuthi manje sihambe siyosebenza. I-COVID-19, satshela ukuthi i-COVID-19 iyeza. Ngalesikhathi I was still in the kingdom of darkness. Basho ukuthi ngonyaka kune COVID, after many years kune COVID-19 ezayo, after i-AIDS seyiphelele amandla. Sizothumela i-COVID-19. So in 2020, when I was seeing those COVID-19 yenze, ngathi ya, nakanjani lento uSathane wakhuluma ngayo nayi semanje iyenzeka. But it was not, bese ngiphumile. I was no longer in the kingdom of darkness because mangiphume ngo 20 2012, 2013. So in the kingdom of darkness kune ukugula konke, ukugula okukhona okubona emhlabeni, Kukhandwa it's manufactured in the kingdom, it's been designed in the kingdom of darkness. There we've got scientists there. We've got scientists, we've got doctors, we've got politicians, we've got musicians, we've got all this kind of all these kind of people that you can ever think about. Some of them, they are famous, some of them, they are not famous. Sikho kuneyinyanga, kuneyizangoma, kunabaprofit, every people abakhona emhlabeni, they are there in the kingdom of darkness. And ukuze ukuthi uSathane wenzani, usebenzisa bona labantu ukuthi alwe nomhlaba. Yo. So izifo eziningi osizibona namhlanje ezigcwele la, that is why in COVID-19 I was telling abakithi bazalwane, the only thing enganqoba lokugula esinakho manje okugcwele la emhlabeni or le COVID-19, umthandazo. And we and abazalwane all over the country, we were praying. So I can tell you abazalwane, when we are praying, everything, umhlaba wonke subambe subona manje ubanjwe imithandazo yabazalwane. Uma kungenzeka ukuthi namhlanje abazalwane bathi only for a minute or a second we are not going to pray, this world is going to collapse. Lo mhlaba ubanjwe imithandazo yabazalwane. Yabazalwane. Uma nje abazalwane kathi namhlanje siya decide asathandazi, siyayema nje only for 2 minutes, lo mhlaba uzocollapse. Satan is going to take over because injongo yakhe ukuthi he must take over umhlaba wonke, where siza one of the good, sizakhuluma ke indaba lezi abo antichrist ukuthi zovela kanjani. Sizakhuluma ke futhi uma uNkulunkulu athandile indaba zokubuya kaJesu ukuthi zihamba kanjani, ama rapture ahamba kanjani. Kodwa ngokuthi namhlanje size ngofakazi bokuthi ngangena kanjani in the kingdom of darkness and ngikhulume nangama functions esasiwenza in the kingdom of darkness. Ama functions amanye ke ngisengizokuceda, mhlawumbe uma ama question uzangibuza. Ama functions amanye sasiwenza, indaba yokumanipulate izwi lenkosi. Sasifundisiwe ke e kingdom of darkness to say there was a special time when we call it is the Bible study. Study the Bible from Genesis, study the Bible up until the Revelation, and all these verses you must know them, and you must know ukuthi this verse masifika la sizoyishintsha. For I want to give an example about this verse ngangithanda uyisebenzisa kakhulu. It's found, I think it's in the book of Corinthians, where the Bible says you must greet one another with the holy kiss. That verse, it says a holy kiss, and is a holy kiss. So uma seke ufuna uyimanipulate ke manga, mhlambe sofuna ke ukuwisa bosiza, because lokho sasikwenza ke vele kakhulu. Hayi, sizabe wawa inkonzo ngendaba ye holy kiss. Icala khona lapho ukuthi manje, hayi phela, I want to greet with the holy kiss. Manje ukhuluma no sister, niyazwana, uthi hayi man, ese ise okusekusele ke manje, we must greet one another with the holy kiss. And it's written, it's scriptural. So if in, Usister athi, "Hayi, manje ngiyabaleka le ndaba," kodwa hawa, i-scripture, it means wena wala indaba yezwi lenkosi. Abasita abaningi bawiswa indaba ukuthi nayi le holy kiss ya emabandleni, sifake lo moya, siwutshale ukuthi one another with the holy kiss. Indaba zothola ukuthi ke manje enkonzweni kukhona ukuthi sekuyathandanwa, sekuyajolwa, the holy life is absent from the church. It's from this particular verse to say, "Greet one another with the holy kiss," and it's biblical. We can support it because it's biblical. So if you kiss a lady or you kiss a brother, there's nothing wrong about it. Because why? It's a holy kiss ngendlela uSathane bekafuna ngayo, and we've manipulated the scripture. Si, okunye ke uSathane, if we are a Christian, a satanist, ukuthi fanele ukhulume ngezwi likaNkuluNkulu kodwa umotivate, ungasakhusi. Where the country is going now, South Africa is going in the place where asisakhulumi ngokuthi batsha, bantu abadala, yekelani isono, philani ubungcwele, because sasitshelwe kingdom of darkness ukuthi lento leyo ayifanele ngikhulume leyo. You don't speak about those things. Speak about the grace of God, speak about the breakthrough, speak about all these things uSathane, uNkulunkulu angabenzela zona abantwana bakhe. Speak about the houses, speak about the cars, speak about the blessings. Don't touch those things. And most of the pastors who are out in the world today, they've become the motivators. They are no longer preaching the word of God because of they are from the kingdom of darkness. Once ukuze upastor angasakhuluma indaba yobungcwele, ubungcwele kufanele sibukhulume silele, samba, sihleli, sithandaza, sishumayele, sikhulume inkulumo yobungcwele, singayibalekeli, because lokho, if ubona ibandla licala ukurefrain from khuluma ngendaba yobungcwele, wazi ukuthi manje the devil has taken over. Sathane usebenzisa i-remote control, is controlling what you must say, when you must say it and how you must say it. Is that the South Africa and all the world, we are going that in that particular direction to say, uma niphethe izwi lenkosi, anisakhulumi ngobungcwele, anisakhulumi ngokuphila, ukuphilela uNkulunkulu. Nikhuluma, nimotivate abazalwane ukuthi hayi, uNkulunkulu niyasithanda sonke, siye ekhaya ezulwini, hey, sinezindlu. If you want to see your car, we will pray for you. We are not saying siyakufuna izinto, siyazifuna imoto, siyazifuna, kodwa iBhayibheli lithi thina fanele sicale sifune, we must seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything, it will be added unto us. So that verse, it must manipulate it to say uNkulunkulu uzosinikeza noma yini, it will be added unto us. I see your car, I see your blessing, I see your finances, I see your house, I see your breakthrough. Yiloko uSathane afuna where that is, we call them, bonke abenza lokho, we call them the Christian satanism. They are under the spell of satanism. They are under the kingdom of darkness. Basebenzela uSathane, but now they are Christians, but they are working for the kingdom of darkness. Oh. Hey, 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 hey. Yep. Amen. Ngifuna ukuthi uzuqede, then ke azi ukuthi usuqedile, then ngingabuza. And one other thing ngalo esaku Sathane wayekusho, okwakhulunywa in the kingdom of darkness back then ngabo 2003, 2004, is the invasion of the false prophets in the country, specifically South Africa and in actually Africa, but let's focus in South Africa. USathane athi eSouth Africa ngifuna ukuthi kungene kakhulu abaprofeti bamanga. I want all these prophets, they must go in South Africa, and I want them to represent me, because uma urepresent uSathane, we are representing the kingdom of darkness. Actually, I was supposed to be one of those pastors. Ngafanele nami ngicala ibandla, ngisebenzisa amanzi, ngisebenzise oil, ngisebenzisa omatswayi, ngisebenzise le intambo, all these kind of things. I was supposed to be doing that. But because bengise bese ngisendleni ukuthi hayi, mina sathane, indaba yakho nami ngathi iyaphela. Angisa, I'm no longer feeling comfortable, angisakhoni. I've been serving you for all these years and you said I will have all this money. Yes, uSathane, we must say it, in the kingdom of dark there is a lot of money. There are riches there. There is a lot of money. So but uSathane athi, "No, wena ukuze nganginikeza imali ihambe nayo emhlabeni, because I can see ukuthi wena you are uzongishiya." Uzongishiya. I want to give you money ukuthi ikhona ibe ngapha khona emhlabeni. Le moto ozibona la ohlala kizo, ma ngifuna uzithathe ngizise emhlabeni, kodwa ngiyabona ukuthi uzongishiya. You're not going to stand with me forever, as much as I trust you, but I know ukuthi one of the good days we are going to leave this kingdom. We are not going to serve me forever. I want you, as much as I want you to serve me forever, but you are going to leave me. Izwi lalisho nguMoya oNgcwele ukuthi one of the good days uzophuma and ngifuna ukuthi mahamba ubuyele emhlabeni, uyotshela abantwana bami, utshela ibandla ukuthi kwenzakalani, ukutshela ibandla ukuthi imithandazo yabo uma ingaphenduleki kwenzakalani, utshela ibandla ukuthi uma khona ama divorce ebandlena, umama uhlukana nobaba, kwenzakalani, if kukhona i cheating emishadweni kwenzakalani, because now we are from the kingdom of darkness. That is why indaba yokuthi uma ukholwa uchade ebese uyahlukanisa, it's from the kingdom of darkness. It's not supported by the scripture, whatever. If I'm very sorry to say, if maybe udivorcile or you are going under the process of divorce, wherever you are listening me from, I'm very sorry, but some of the things, the influence is from the kingdom of darkness. Ube namhlanje sibone ukuthi most especially these days, le ndaba yokukholwa yokuthi abo brother uhlala no sister awushadile, bayibiza ukuthi is a holy courtship. You stay with that sister for 10 years, you awumshadi kodwa niya ocansini. In the kingdom of darkness is called a holy courtship. So it means you are caught, you call that lady, uyamdata, you date that person forever. You can even ngaba nengane naye. It's promoted from the kingdom of darkness so that abanye bafike emhlabeni niyenze lento iyenzeke ukuthi amakholwa, abo sister bangasashada, abo brother bangasashada, abayithole lento le bayifunayo and then isupport ngescripture ukuthi that is a holy is a holy courtship. Uma ufuna ukuhlala nosisi, uyahlala naye and is supported from why isupportwa ubani? USatan, and iphushwa ama Christian satanist. So ubona nje umhlaba ume ngendlela ume ngayo. Abazalwane, siyakholwa kodwa asajulile emthandazweni ukuthi okungenile manje uSathane ungenile, ufake inyawo uSathane. Amabandla amaningi uyawabusa, amaminister amaningi abuswa uSathane, abafundisi abaningi basebenzela uSathane. So and we some of them, la eSouth Africa baqala kahle, umfundisi aqale kahle, aqale kahle nje, abizwe uNkulunkulu, kodwa use in the long run sekachintshile umfundisi, sekasebenzisa amanzi, sekasebenzisa amafutha, sekasebenzisa izintambo, sekasebenzisa osawoti, sekasebenzisa ama stickers ezimotweni. Zonke lezi zinto lezo, they are promoted from the marine kingdom, which is the kingdom of darkness. USathane uya advertise indaba yakhe ukuthi fanele ithembakale because ufuna ukuthi engifuna ukusho futhi ukuthi umthandazo wabazalwane unamandla. Umthandazo wabazalwane unamandla ngaphezulu kweintambo, unamandla ngaphezulu kwamatswayi, unamandla ngaphezulu kwamafutha, unamandla ngaphezulu kwanoma yini, ngaphezulu kokuthwala. Unamandla umthandazo. Akuyikho into ongayicela uNkulunkulu angakwenzeli yona uma uthandaza eqinisweni, kodwa silahlekelwa ukuthi mase ifika lemthandazo ibanjwa emkhathini, siphela amandla because Satan is it's everywhere with us. Every corner is marking you. Satan uthi, "Yabona lo uthandaza kakhulu, ngizomshaya makafika la. Lo uthandaza kakhulu, makafika la ngiyamblock." Abanye bengisakhuluma ngokuthi ungubrother, you've been a sister, ukholwa kahle, umthanda uNkulunkulu, wathandaza, wathola umshado, uSathane wakushintshela indoda efanele izokushada, washadwa indoda eyenzwe uSathane. Kunamanye amadoda enziwe uSathane, njengale ntombazane engahlangana nayo. Le ntombazane was designed to say ayezazothatha ukholwa and I was very surprised mase ngifika in the kingdom of darkness, ngithi this person kahle kahle lo muntu bayangaphili. Nangu umuzi lo muntu engimbonile, nangu le ntombazane engihlala nayo, nangu le ntombazane eyangwisa, but I see her from a distance, ngithi, "Wow, this person musakaphili, is a ghost. Uyaphila kodwa akaphili." Wena wawungakaze ubona ifamily yakhe? Azange ngibone family yakhe. Wayibona intombazane efikayo nje phela? I was we like mina angithi manje phela umuntu makafika kuwe, ungena isikolo, isikolo naso uyasibona, unomngane nangu uyambona, like umuntu vele uyambona vele, like uyaphila. Umuntu vele, eh. Uyaphila nangu lo muntu. Hey, family yakho no ifamily yakhe ise Pretoria. No, upapa uzozongilanda manje, beka travel, like I travel in and out to Pretoria. Angena isikolo la, baba uyamlanda late, uyahamba uye ePretoria, ekseni uyabuya uze esikoleni. So but I was so surprised to say, "Wow." Sathane makakufuna uyakufuna. And usathane makufuna, he can go all out just ukuthi akhona ukubamba. Mase ngiba lentombazane, le ntombazane kahle kahle beyingaphili, le ntombazane beyisipoki, kodwa bekaphila, ngimbona nangu uyaphila. Hey, hey, hey. Ukuphi? Use kingdom of darkness. Athi, "Wow, and she's a queen there." Ngithi, "Sure, yeah, no." Kunzima. Ayi cha, ku What I'm trying to say ukuthi ngithi ngisho ukuthi not every person ombona aphila emhlabeni, lo muntu uyaphila igazi nenyama. Yo. Some of the people, they can even convince you to say uba ne ID book yakuthi nangu umuntu une ID book, wazalwa nini, une family, but those things ke di set up. Satan has set something up for you. And you'll be surprised. I'm also advising the pastors to say nabo mamfundisi, abafundisi, kuna kukhona abo sister abezenkonzweni. I'm not saying ukunikela enkonzweni ku wrong and ukusupport the ministry wrong. There are some of the people who are coming to church to support the ministry and they are giving a lot of money, and wena uma ubona ukuthi, hayi, yabona, hayi, lo sister lo, hayi, impela nguye uyanikela, oh brother, anikele nje impela inkonzweni, anikele, support i ministry, kanti that person akaphili. Yo. That person is designed to make sure that the ministry must go down. Yo. If your ministry is strong, uma nje wabamfundisi oke walahla walahla isite, walala nalo sisi loyo, that will be your last time umbona and that will be the last time when ministry yakho iphakama. You is ucedile ngawo, uhambile, ngeke uphinde umbone. As almost it sometimes it can surprise ukuthi umuntu usebenza, uyamnanga, uyamazi lo muntu, usebenza kumasipala or usebenza ebank or usebenza eShoprite or Pick n Pay, nangu uyamazi usister, uyanikela ku ministry, uyaphila, une family, but you'll be surprised to say that person, he was just a beyispoki nje, beka plenty ukuthi that person is designed ukuthi azazonguyisa iministry yakho, or that particular brother is designed for that particular sister ukuthi awise lo sesi lo, nini lo sesi udivorcile. That brother will disappear from nowhere, ungazi ukuthi lo muntu washona kuphi, anyamalale, phinde umbone. Hey, isimanga impela. Ake siqale la ngabafundisi. Amen. Uma ukhuluma ngabafundisi ukuthi bayithola sebesebenzela uSathane, basuke bekwenza lokhu bazi noma unconsciously bayithola nje sebemsebenzela uSathane? USathane awukho kancane nje, ngilande kami ngendlela mina ngangijwayele ngombuso kaSathane. Ungamsebenzela uSathane wazi, ungamsebenzela uSathane ungazi, usetshenziswa, because embusweni kaSathane kunokusetshenziswa uSathane ungazi wena, without your consent. Kunokusebenzela uSathane uvumile, ujoyinile, uyamsebenzela. There are agreements, maybe kufanele indaba zokuthwala, uyathwala, wenzani, usebenzela uSathane with that agreement to say, "Mina ngizothwala, Sathane ngizokunike, uSathane uzokunikeza imali, siyakuthwalisa, Sathane nikeza imali." That is an agreement. But you can be manipulated umsebenzele uSathane ungazi. So abanye abafundisi basetshenziswa isitha kodwa abazi. And let's say maybe, for example, mina ngijoyinile, I'm in the kingdom of darkness, ngisebenzisa amanzi, ngisebenzisa zonke lezi zinto lezi. Mangiza kuwe, ngiza kuwe ngiyimotivate indaba yamanzi ukuthi amanzi aswasebenzeni because 1 2 3 holy oil, uJames ukuthi ogulayo akagcotshwe ngamafutha, akabiza abakhulu bebandla bamgcobe ngamafutha. I can motivate it and there is no wrong, and I can take you back to the scriptures to say in the Old Testament amakhosi bekagcotshwa ngamafutha, uAaron bekasebenzisa amafutha, and uyibona ukuthi hayi, lento i-right. Nawe bese wena soyingena, soyithatha ngokuthi ize ngomunye umfundisi and ibandla lakhe li-successful, hayi, kuyasebenzeka, nami angithathe ngiyisebenzise. By doing that, wena we are joining the devil, the devil, but you are not knowing to say, "I'm joining the devil." When you say, "No, I man, because it's scriptural, let me just do it." Yo. But along the long run, you will able to understand to say actually this person ujoyinile, ajoyiniswa omunye umfundisi. Because, for example, abafundi, abaningi laba eSouth Africa baqale kahle. I'll just give you a few examples and then mabagcina, mase bagcina namhlanje, you can see ukuthi hayi, basebenzela uSathane. Like bofundisi uMboro, Mboro, he started very nice, uqale kahle, athanda uNkulunkulu, akholwa, kodwa ukuthi mase because of the fame and yonke lezi mali zakhe, ukufuna imali, ugijimisa umuzi ngendlela nami engifuna ngayo imali, ngifuna imali, because once uqala ufuna imali, something's going to call you ukuthi, "Okay, imali sithola kanjani?" For the likes of aboBushiri, bafike la eSouth Africa ngendlela abaqale ngayo, la babuya khona baqale kahle, kodwa because of the love of money. Base they joined the Marine Kingdom. Abo Bishop Mukwena weTirani, you know that pastor. Baqale kahle, kodwa when in the long run sebasebenzisa izinto uSathane uwenzene uba ubathetha. Abo Bishop Zondo, you've mentioned them, abo Alpha Lukau le bo Bishop Omotoso, a lot of them, some of them that are outside from South Africa, they are not from South Africa. But ukucala icala kahle indaba yabo isemayichubeka iyapha phambili, bese kungena la uSathane manje uyangena uyabasebenzisa. Also in the government there are people who are in the government who are serving in the kingdom of darkness, but abazi bayasetshenziswa. For example, I'll tell you about the former president Jacob Zuma. If uJacob Zuma afika athi mina umthetho we-corporal punishment ngiyawususa esikoleni, ingane azisashaya, I'm giving example, esikoleni ingane ayisashaya, nomzali akafanelanga ushaya ingane. IBhayibheli ithi if ingane yakho ifuna ithi ihambe kahle, you must discipline your child. So but the government is saying you must not discipline your child. The person will be doing that, yena asetshenziswa kungasinguye okwenzayo, but because there is a spirit behind imsebenzisi. Bese abo Illuminati, one of the good will speak about Illuminati, for example, a spirit to say abortion in South Africa is legal. You can do abortion, you can do whatever you want as long umzimba wakho and ingane ungayifuni, it's legal. But where in the kingdom of darkness more is abortion for them is a benefit, because le ngane bayithatha bayisebenzisa, iba idemon iyosebenzela ini, iyoba isotsha lasembusweni kaSathane. So ngapha igovernment ithi okay, i-abortion is allowed. So the person who's doing that might not be person who's serving in the kingdom of darkness, but is used by the kingdom of darkness ukuthi imi amaplano kaSathane aphumelele. Not everyone, asinoma ubani osebenzela umbuso kaSathane. Kunabantu abahlele emajele namhlanje, somebody ubulale somebody, lo muntu, he's not a devil worshipper, but wasetshenziswa uSathane uthi bulala this person, he's in prison. Babange ba rapeile that person, he's not a devil worshipper, but he was used by the devil to make sure ukuthi bona rape lengane lo, hamba uye ejele. So indaba yokusetshenziswa nokusebenzela ayifani. Yokusetshenziswa, ungasetshenziswa ungazi, uphaphame after isikhathi uthi, "Ah, eish, wawungisathane." Ngiyakuzwa, ngikuzwa kahle. Amen. Usakhuluma nje ngabantwana laba abenziwa ama-abortion, abanye bathi labo bantwana labo bagcinwa ezulwini, bakhuliswe ezulwini, khona abababhekayo ezulwini. Wena uthi bayathathwa bayokwenziwa amadimoni kaSathane. Kwenza kuhamba kanjani lapho? Okay. Uma ngabe unalo ulwazi. I ngizokubekela kanje. Okay, ngiqale ngendaba yokuthwetshulwa noma yokuthebulwa. Ngizofika lapho ke yakho inkulumo yakho leyo, ukuthwetshulwa nokuthebulwa. If lokho kuyenzeka ukuthi if somebody kufana nami, mina kahle kahle ngangithwetshuliwe because ngangiphila isikhathi esingangisiphila emkhathini, ngangingaphili emhlabeni, but ngangiphila emhlabeni but ngangingekho, ngangisemkhathini. If somebody sithi uthwetshuliwe, kungenzeka ukuthi uyashona engozini yemoto and then isikhathi sakho, so iBhayibheli lithi if umuntu aphile iminyaka eminingi, uphila 75 years, that is a grace. Then after 75 years we call it a grace period. So if uNkulunkulu akunikeza ukuthi uzophila 75 years, so bese kuba nabaloyi abakuloyayo, abathakatha abakuthakathayo, washona engozini yemoto, lama devil worshipper, washona engozini yemoto uneminyaka eyi-30, so meaning we've got another 30 years that you must live, kufanele uyiphile. Kodwa impilo la awusayiphile kuphi? Awusayiphile emhlabeni, uyiphila la uzabe usetshenziswa khona. Mangabe mhlawumbe usebenzela inyanga, uzabe uyiphila usenyangeni usebenzela inyanga. Nangabe mhlawumbe uyiphila le mpilo 30 years le, uyiphila usebenzela umthakathi, uyiphila usebenzela umthakathi. If mangabe lempilo uyiphila usebenzela uSathane, 30 years esele uyiphila usebenzela uSathane. So meaning nalabantwana osikhuluma ngabo, if their destination was supposed to be in heaven, if lengane befanele iphile 30 years or 20 years or 70 years, meaning that 70 years ezabe iphila, zaba iphila kuphi? Asembusweni kaSathane, ase ayidimoni lika Sathane. Kodwa uma ke asashona ngokweqiniso, going to heaven. So endabeni ngisakhuluma indaba yokuthwetshulwa noma yokuthathwa, kunendaba ukuthi uma ufika in the kingdom of darkness, uSathana athi, "Thengisa ngomoya wakho, ngikunikeze imali. I will make you rich. Sell your soul, I will make you rich." Most of the celebrities that we see on television, we see on newspaper, on Facebook, everywhere, those people are very famous. And if ubheka indaba yabo ukuthi kahle kahle labantu laba basuka phi, bathengise ngomoya. Is whereby the issue of Illuminati now is coming in. Those people are not devil worshippers, but they are under Illuminati. Illuminati, you sell your soul for the exchange of money or exchange of fame. Uthengisa ngomoya wakho. If they're giving you a contract of 5 years, they say, "We are going to live for 5 years." In that 5 years, but you will have a lot of money, and that money will definitely, that money will come upon your life. You will spend like nobody's business, because that budget after 5 years will come back, sokuthatha umoya wakho, and then wena usala uyashona. That is why some of them ufanele ukuthi bathi celebrate or whoever, laba abadumile kakhulu, ukuthi hey, umuntu, someone usom nje wangena nje kwingozi yemoto, waphela, pheli pheli pheli, dumile nje kakhulu. 5 years down the line, bathi ungenile nje engozini yemoto, uphelile nje. Hey, unokugula skill leg, washona. So ukuthi umoya wakhe, isikhathi se-contract siphelile, is 5 years. So meaning if that person ufa ana 40 years and he was supposed to live 70 years, meaning that 70 years umoya wakhe uthengiswe kuphi? Uthengise kuSathane. Sathane uzowusebenzisa lo moya lo. Uma sibona ukuthi kunamadimoni, abanye bahamba baye endleleni, batshala amabhomu, batshala ama accident, yile mimoya eshonile kodwa ingangenanga, because la is two ways. If ushona, is either you go to Hades when you die, if ungasebenzeli uNkulunkulu, or you go to paradise. So there is no waiting in between. Ngeke waba paradise, between paradise and Hades. No, you must be in Hades, you must be in paradise. And if you are in paradise, so usezulwini bowukholo. If you are in Hades, you are in waiting place yokuthi bowungakholwa. So if uthengisa umoya wakho ke, uma uthengisa umoya wakho, 5 years contract iyaphela una 40 years. So meaning from 35 to 40 years contract iphelile. 40 years to 70 years, umoya wakho uzabe usebenzela uSathane, uyasebenza, uya awushonanga, uyaphila, kodwa emhlabeni thina sibona ushonile. Ngale emoyeni uyaphila, uyasebenza, usemsebenzini. Uyidimoni, nguwe othwalisa abanye abantu, nguwe ohamba uyothatha, bahamba uthatha imali kuphi, uyilethela uSathane. Izwi lithi uyakuthuma, thatha imali kuphi, uyilethela, nikeza ubani imali, imali uyayiletha, uyakunikeza imali, because wena uyaphila, isikhathi sakho sokuphila, sokufa asingafiki, usaphila emhlabeni. That is why most of the people, we are confused. Okay, kancane nje ngithashe ke indaba. That's why most of the people, we are so confused masingena endabeni yo yamadlozi, yabantu abalele. Abanye in the kingdom of darkness, there is a special, kune special place or special, it's a world, I can call it the world, la kuphila khona abathakathi, la kuphila khona izinyanga, la kuphila khona izangoma, la kuphila khona amadlozi. So thina emhlabeni sithi, "Hey, ubani bani unamadlozi, hey, ubani bani." Kanti uSathane, yazi uSathane ngendlela ahlakaniphe ngayo. Sathane, I was talking about uri uSathane ukhona ukutracker impilo yakho, ukhona ukwazi ukuthi okhokho bakho obani, baphile ngani, bakoloda ini, ayilethe kuwe. And remember, if uSathane laphe, if mina ngiyisangoma, ngiseva, because they are serving in the kingdom of darkness, it's one of the they are what to call their source of power, source of everything. It's from the kingdom of darkness. So if athi mina, mina nginenkinga yamadlozi, ngihamba ngiyoconsulta inyanga, ngiyoconsulta isangoma, so automatically these things, they are working together from the kingdom of darkness. The nyanga is serving in the kingdom of darkness. I'm consulting the nyanga about abogogo abalele, ukuthi hey, phela izinto zami azami kahle, ngitsheleni ukuthi kwenzakeleni. The information that they have, the revelation that they have about abokhokho bakho, bazokulethela yena ukuthi okay, gogo wakho zange ahlabe inkomo yani yani, umkhulu wakho zange alobola, zange ifanele nihambe niyophahla, nicele abakwatile balobololeni, nibenzeleni zonke lento lezo. That is it, that is the connection, because their world Ebasebenza ngalezi zinto zobudlozi, zani zani, zikhona lapho. Bathatha information leyo, bayidownloadele to the person ozoconsulta kuye. Mayifika, ifika kuwe vele ngendlela ukuthi yavela umkhulu wami. Bathi, "Ubona umkhulu?" Ngathi, "Hayi, bona umkhulu wentshebe enkulu." Bathi, "Ya, umkhulu wakho ke loyo ke, umkhulu wakho uthi angilalanga kahle, ngiyakhala." In the Christian family or embusweni kaSathane, sasitshela ukuthi lento lezi fanele zenzeke, ukuthi siya just, I was not in that department, but I know because nabe ngisebenza in Christian Satanist, that department eyinyanga, abathakathi and izangoma and all those kind of things, those kind of people. So bebasebenza, kusetshenzwa njalo, bayanikeza i-revelation and nabo futhi inyanga lezi kukhona basiyela ukuthi, hayi, lo moya ongibambile umoya wabogogo nabomkhulu, but not knowing ukuthi lo moya la umbambile, the source is from Yo. the submarine spirit. So uthola ukuthi manje because iBhayibheli is very clear and Satan lokhu kushilo kaningi, asitshele ukuthi uma simanipulate abantu, siyaba manipulate. IBhayibheli is clear to say uma ushona, we are going to two places, is either one of the two. We are going to Hades, which is the waiting place for those who died bangazi uJesu, or you go into the paradise. And there is no waiting in between. You cannot wait in between. Somebody was asking to say, manje ipoki zibuya ngoba umuntu, lo muntu ushonile, isipoki, why abuya isipoki? Actually umbuzo omuhle naloyo. Example benginikeza namanje ukuthi if I was supposed to live 10, 70 years and it happened ukuthi 20 years I die, so I mean ngisesenominyaka emingaki ngisazoyiphila? Uthatha lo 70 uminus ngo 20 lo, it means I've got another 50 years that I'm 50 going to live. I'm not ezulwini. Angifanga ngisaphila because i i i amalanga okuphila abangiphe wona, iminyaka yokuphila iwu 70 or iwu 30. If ngifaka u 20 years, so meaning that other 50 years ngisaphila. That is why you find out ukuba nezipoki, kuba na all those kind, le mimoya ezulayo, because le moya ayifa ayingenanga, ayiyanga ezulwini and ayiyanga e Hades. Yeah, because there is a kune difference between the Hades and the hell. A Hades, bami, ngithanda ukuzwa abazalwane abaningi nje bakhuluma ngendaba ukuthi isihogo. Masikhuluma ngesihogo, we are not talking about the Hades. The Hades, according to the Bible and according to the teachings engizitholile masifunda iBhayibheli embusweni kaSathane, iHades is a waiting place for the people who are abazange bakholwe. They are waiting. If you ufunda ku Luke chapter 16, ukufunda ngendaba yesicebi noLazaro, lithi iBhayibheli wathi uLazaro, sathi isicebi wafa, isicebi safa, noLazaro wafa. Lithi iBhayibheli sathi isicebi siphakamisa amehlo sise Hades, sabona uLazaro alele kuphi? Esifubeni sa-Abrahama eparadise. Meaning mawukholwa, you go to the paradise. Is a waiting place for the final day or the judgment day. And if ungakholwa, your waiting place is in Hades. And lapho ke liBhayibheli, umlilo sengakabi, akunamlilo lapho, sengakashiswa ngomlilo, akunachibilo umlilo, kodwa is just a waiting place that iBhayibheli ivesa ukuthi le ndaba lithi u isicebi safuna amanzi, sathi, "Ngifuna amanzi, baba Abraham, ake uthume uLazarus anokugcobhoza nje azongi la ngikhona, ngiyafa ukoma." So mina umlilo usungakafiki. Umlilo uzokuza nini? After umhlaba wonke sowuphelile. That will be a final destination. Sathane, amadimoni akhe, abangakholwayo, uantichrist, umprofeti wamanga, their final destination is the lake of fire, isihogo, yiso leso sihogo. La lithi iBhayibheli, la lithi iBhayibheli i impethu yakhona ayitshe, iphile, ayipheli, iyaphila na impethu yakhona. This waiting place ekuthiwa i-Hades, singasho kodwa ukuthi indawo enomlilo, ngoba nangezothi angifuni abafowethu beze la, ngicela ukuthi uthumele uLazaro ayotshela abafowethu bangezi kule ndawo, kusho ukuthi khona kukhona ukusha. Yeah, kuyashisa, but akushisi ngendlela, because in the lake of fire, you are inside the lake of fire, you are not sitting. You are swimming in the lake of fire. Ungaphakathi komlilo, uchibi. That's why iBhayibheli ibiza ukuthi ichibi lomlilo. Ongabona ichibi lamanzi in a swimming pool, but the big one, you are drowning there. You are there permanently. So but ngapha lithi iBhayibheli babehleli, isicelo sasihleli naye, indodazana ayihleli. So mina ngasi ukutsha kusengakaqali, kodwa kubuhlungu because komela amanzi, kuyashisa, kodwa umlilo usengakabonakali. Uma usho kanjalo, ngoba abantu asebeke bashona bayobonisa esihogweni, bathi mabefika lapha ya babona ozibani nozibani besha. Hayi, angiyazi bayithatha play, kodwa mina iBhayibheli engilifundile mangise uSathane, sikhuluma uSathane, sikhuluma ngoSathane, sikhuluma ngengelosi owayesezulwini owayekhuluma noNkulunkulu. So konke lokho abasifundisa khona kubona, because that, yeah, anything that is not biblical, anything that, Wena uyayithemba ama teachings wawo wafundiswa uSathane? Yeah, ngiyawathemba. Why ngiwathemba? Not ayithi ngiwathemba because ungifundise wona, but ngithe mase nami iBhayibheli ngiyifunda, ngi-understanda, sengisukile embusweni kaSathane, ngabona ukuthi yamara noma uSathane bathi la noma bekamu, kodwa la wakhuluma iqiniso, la bakakhuluma kahle, la bekakhuluma kahle. Earlier on bengikhuluma ngendaba yokuthi, ngikhuluma ngendaba yokubuya kaJesu, ngithi ngithi kuwe ukubuya kaJesu ngendlela safundiswa ngayo. Ngicela singayi lapho for a reason. Izoba yinde leyo nje, i-topic nje. Okay, siyibekele eceleni, ya. Siye ngamabomu nje leyo. Ngiyazi ababukeli bazoba interested ukuthi bayizwe, but soyibekele elinye ilanga. Ngifuna ukuthi sibuye nje kuyo le part le, mhlambe sithi ukuhlala kancane kuyona. Hayi, usho ukuthi ngokwezwi mangabe isicebi sithi angifuni abafowethu beze kule ndawo, and uthi uma ngabe ichaza futhi uJesu le ndawo, uyichaza njengendawo edark. Kwezi khona lapha akhuluma khona ukuthi leya ndawo imnyama, iyashisa, futhi kunesibungu esinga a worm that doesn't die there. Usho ukuthi bahleli labo bantu labo or kuyaphithizela, kubi, kubuhlungu? Uyibeka kahle ke. UJesu makakhuluma ngesibungu esingafi, ukhuluma ngechibi lomlilo, akachubi, akakhulume ngeHades. A Hades is a waiting place, kusalindiwe. Those people who are there, they are still waiting for the judgment. There's no yet judgment. Asenge basengakahlulela ngokuya ngokwemisebenzi yabo, kodwa abayanga ebukhoneni bukaNkulunkulu, which is also namaKristo, bosom of Abraham is their waiting place. Nabo basengakahlulelwa ngokwemisebenzi yabo. Lithi iBhayibheli iyakude, kodwa lithi iBhayibheli ekugcineni umhla wonke bhefuzo, lithi iBhayibheli ngabona isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu nohleli phezu kwaso, ubuso bakho babalekelwa izulu nenyanga. Lithi abafileyo beza bema phambi kwesihlalo sebukhosi, abancane nabakhulu. Lithi bahlulelwa ngokuya kwemisebenzi yabo abayenzileyo bese sesenyameni. Ene bahlulelwa, bayiswa kuphi? Bayiswa echibini lomlilo. Kokuqala ngena umprofeti wamanga no-antichrist echibini lomlilo, kwangena uSathani. After 1000 years bamkhulula, uyongena echibini lomlilo, bese kuyohlulelwa umhlaba wonke. Abazange basebenzele kahle uNkulunkulu baya ichibi ke lelo. Levese lithi lokho kufa kwesibili. Ya, lapho iBhayibheli lithi ufa kwesibili, lithi impethu yakhona, umlilo wakhona ucima ubusuku nemini. Kodwa in the Hades, it's a waiting place. As much as kubhlungu, ukuchisa, it's dark, but it's not yet a final destination. Ngiyavumelana nawe uma uthi it's not yet a final destination, kodwa ngifuni siyibeke ngazathi indawo engconywana. Hayi, ayingcono, cha cha cha, nayo ayingcono. Imbi, iwumlilo futhi. Imbi. Ngiyakholwa mina ukuthi umlilo ukhona, kodwa ichibi lomlilo umlilo ke manje suku angazi double, triple or whatever. Amen. Whatever. Amen. Kuphela ukuthi lo ulesa, but ngale yobusuku enye indlela mhlambe. Ya, kodwa singa bengithanda ukuthi singahlanganisi indaba ye-Hades yokulinda nechibi lomlilo, because uma sikhuluma nge-Hades, because vane ngizwe nje abazali abaningi bathi, "Hey, I was in the hell." I-Hades is not like a hell. Hades is a it's, that's why Bible call it a Hades, it call it is a waiting place. The hell, it's la sonke siyophelela khona uma singakakholwa. Wena kodwa ubungakaze uboniswe isihogo? Mhlawumbe usese kwi kingdom of darkness, ubungakazi uye esihogweni? No, mina zange ngaye esihogweni. Oh, wazi nje ngama teachings. But usathane kancane bekasimbulela, asitshela ukuthi uma bonke abantu abashonayo le, yabona indaba engikhuluma ngayo ukuthi there is no waiting in between. Sathana asho ukuthi abaningi bazi ukuthi uma umuntu oshonile ukhona ubuya ubuyele emhlabeni, uhamba uyokhuluma indaba ukuthi, "Hey, ubani, ugogo akalalanga." Usathana makayiveza indaba yakhe athi uma sowungale akusabuywa, you are there, you are there. Athi nathi masila, all of us is we are going there, ngeke siphinde sibuye, siya lapho. That's why we must recruit, make sure ukuthi siba nabantu abaningi baya lapho. So ayiveza ukuthi laba balindile, balinde ukwahlulelwa, and imoya yayo kophi isehayide, silindile, ilinde ukwahlulelwa. Abakholwayo basezulwini balinde nabo ukwahlulelwa. Babona they are bona, they are only going to appear before the judgment seat of Christ, not of God, because of God baba avela kula kuNkulunkulu laba ngabhalwanga encwadini yokuphila bayalahlwa, kodwa abavela in the judgment seat of Christ yilaba aba for example, khona abantu uthola umuntu uyakholwa, kodwa kwase kuhambi kwahamba wahamba hamba zamlahlekela indaba zokukholwa. Uma kwenzekile uthi manje lo kholwayo ngale ndlela leyo, lithi iBhayibheli abanye bayokudluliswa emlilweni, kungathi badluliswe emlilweni. Some of the people, their salvation, they are, yes, bayokusindiswa, kodwa bokungathi bayohatshulwa kancane ngomlilo, but hey, emhlabeni uphilile kodwa zange uphile kahle, imungcwele shu, uyabona? Oh. So bayondluliswa lapho, then labo kodwa kuyokucheliswa imichele. Abenze kahle abokuthola okuhle, abanye ngeke bathola imichele, kodwa bayokujabula ukuthi nje singenile ezulwini. Abanye bathola umchelo, abawuklomeliswa nix nix, abathola nix nix nix, kodwa bawujabulela ukuthi singenile ekhaya ezulwini. Okay, asibuye la kuwena. Amen. Because wena bowuphila ezinye impilo. Manje ngoba uthi ubula emhlabeni kodwa ubungekho. Abanye mangilalela ama former devil worshippers bathi bebephuma emzimbeni bese beyosebenza. Ibiyenza into efana naleyo kuwena? No, mina ke ukucala kwami that's why le singayibiza ukuthi ukuphuma emzimbeni, kodwa I'm not coming back. Ngiphumile, I'm there for all these years, ngihleli lapho, ngikhona lapho. And surprising part, ngangikhona ukubona ukuthi uJiyana wenzani emhlabeni. Awu. Yeah, I also had influence to say I if shothi lo muntu ngimi ngiyaphila kodwa angiphili kulomzimba, ngiphila umzimba ngikuphi, bengaphumi ngihambe. I was permanently emkhathini. That's why ngithi ngiphila impilo entathu. Emkhathini ngangikhona ngisebenza, emanzini ngangikhona nginezindlu, emhlabeni ngikhona ngiyaphila. Yo. Uma ubheka, okay, impilo yami from 2001 ukufika ka 2013, impilo yayimile, yama tututu, impilo yathula nje, yama. Angeke ngithi kule minyaka lokhona enga-achieve, ngaba naloku, ngaba nalo, impilo yayimile. Ngangiphila kodwa ngangingaphili. Kwakungekho kwenzakalayo, kwakuthulile tu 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 tu. Kuqala izinto ziqala ukuvuleka uma sengibuyile, sengithethwe back from the kingdom of darkness, ngingene emzimbeni. Uyokuze msafundisi bathi, "Okay, come back to your body, come back to your body." That person, you go out from your body, you are going to serve just like ngendlela abathakathi basebenza ngayo. If they are going to fly, they come out of their bodies, they fly, they do whatever, bayaloya, benzani, babuyele emzimbeni in the morning. So but mina, my case was different because now I was out permanently. But I could able to see ukuthi who's uJiyane wenzani emhlabeni. I can able to influence if my mawufika mangikhulume nami nami lesi sakhuluma, lesi esikhona esakhuluma ngakho. The Jiyane who's in the world and the one who's in the spirit, there will be the connection. The one who's in the spirit ulokutshela ukuthi phela unyaka uphele sikhulume ngokuthi nokuthi. Ungakhulu uthothi manje solahlekelwa ingqondo yalokho, ungatholi ilahleke ukuthi sokhuluma ezinye izinto ezange sizenze. Kodwa permanent, that's why ngithi I was it was a prison, like sathana nje la wena usaphuma uzohlala la, is a prison. I am there, I see myself mangise spirit and I can see ukuthi I am in the sea, but I'm bound, ngiboshiwe. Yo. Ngiboshiwe, ngihleli lapha, ngihleli lapha ngiboshiwe, like and mangihleli ngiboshiwe, so iglass Ngibona I'm in the glass house and uSathane afika emathi noma ngathi uyazama uphuma la, there's no way. Angibonisa example, athi mangiphuma ngibona kune palisade, after the palisade kune electric fence, Yo. after electric fence kune razor fence, Yo. after razor fence kune this big wall, thick, maybe I think, I don't know how many centimeters, very thick. Athi you are in here and there's no way that you can escape here. If you escape all these things, kunelwandle lisakulindile futhi. You cannot escape. Yo. Yo. And ukuze ngiphume, it was the grace of God. That's why actually I should have died there. Ukuze ngiphume ngibuye ngizokukhuluma nengokukhulumayo, Hey. it's a grace of God. Ayisikuhlakanipha, asikuconda. I'm not special about anything, but the grace of uNkulunkulu. Waphuma lo moya, uNkulunkulu wangitshela, nami ngasenathemba ukuthi abana la vele I'm going to spend the rest of my life here, but umoya uNkulunkulu wafika wathi one of the good days you'll come out here. Mawuphuma kuyele emhlabeni, tshela abantwana bami ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni. It mangithi i-miracle mina, mangikhuluma nge-grace, I can see ukuthi indeed it was a grace. Hayi, angizwa ngobethi it's a grace. Yo, yeah, inkulu futhi. Uyadla lapha? Yeah. Kulo cage. Yeah, hayi, uyadla emoyeni vele, like ukufana nala emhlabeni lapho you uphila kamnandi nje yonke into, but most of the time le kudliwa igazi kakhulu. Gazi, inyama yabantu yedliwa kakhulu emkhathini, but ukudla khona uyadla. Impilo kufana nendlela esiphila ngayo emhlabeni, kodwa this one is in the spirit. You are living there in the spirit. You perform all these other things that you are performing, but you are in the spirit. You are you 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 kufana nokuthi you are in the island, special island ubekiwe lapho, uhlala wena, uhlala la. But ma usebenza khona fanele usebenze, you must, you work for, uma usebenza usathane akunako bathi uyaphumula, you work for 24 hours. Ya, ngithi futhi ngizoyanana nalapho ukuthi njengoba nithunywa ke, abanye bathi uma ngabe kuukuthi assignment uyifailile, niyashaywa futhi. Yeah, there will be a punishment. As much as if you pass the assignment, you get promotion, and if you fail your assignment, you uzo punishiwa nje kakhulu. Wako khona i-assignment wakwayifaila nje? I mina zange ngifela ama assignment because I'm coming from, ngibuya mangisakhuluma ngichazela ukuthi ngangise ngifike kule stage ukuthi uma ngifa angifi, ngifuna ukuphumela la. Sengizinikela ukuthi noma yini engizobathi ngiyenze ngizoyenza. That's why I was very close to the devil. Babaningi uSathana zange bambone. Most of the devil worshippers abazange bahlangane noSathane. Bahlangane just only azange bahlangane noSathane bakhuluma naye, azange bathola instruction direct from him. Baba ngebakhuluma nje bayezwa ukuthi uSathane ukhona. Mawungabe uSathane unjani abamazi, uSathane ukhuluma njani abamazi. That's why most of them they are projected to say uSathane unamaphondo, unemisila, umnyama, umumbi. No, uSathane akazimumbi, very handsome person. Very handsome person. So thina now I was, that's why maybe ukuthi nga ngangiphasa ama assignment. That's why vele I was very close and very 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 close. Anything ayenzakala emhlabeni, Sathane ayithi asitshele ukuthi manje, but very few people bebambona. Abanye hayi, abazange babona. Abanye maybe, let's say for example, babanye bebeza ukuthi thina sasihamba sobamba i-meeting namanye ama-devil, sibatshela ukuthi instruction ebuya ku the Prince of Light athi this is must happen, 1 2 3 must happen. Yeah, so wathi hambani, no, hambani emhlabeni, i-government ayigcwale nge-corruption, bafuna ukubona i-corruption, i-corruption incane, it must go up. I-crime e-South Africa incane, ayikhuphuke, ayikhuphuke, ayikhuphuke. Like kuningi mani, ama-divorce mancane, country so ine-divorce encane, ayikhuphuke, ayikhuphuke, ayikhuphuke. Ama-drugs la e-South Africa akangeni kahle. Khuphulani, khuphulani, khuphulani inumber. Siyabatshela thina, sibapha instruction, they must go and perform that assignment because now I was no longer performing assignment. Nabe ngihlalele emkhathini ngisebenza ngemthandazo kuphela, ukuthi yabona ubani uyathandaza, uthini umfundisi, uyathandaza, okay, umfundisi osohamba nova umthandazo wakhe, umthandazo wakho uyeza but awunamandla, uvimbeni, uvimbeni. Umfundisi oso siyambona uza kahle, mthatheleni impilo yokukholwa, impilo yobungcwele. Uyakholwa kodwa impilo yobungcwele, mthatheleni yona angasaphila ubungcwele, because once Sathana athatha impilo yobungcwele kube ukuvala umlomo ukuthi ungaphinde ukhulume ngendaba yobungcwele. Ungeke uphinde ukhulume ngobungcwele enkonzweni, umfundisi unga wena ungaphili. Iyenza ukuthi yonke lento oyikhulumayo ibuye ibe yini, ibe i-motivation to say you only motivate and motivate and motivate and motivate. That is why in most of the Christian churches, indaba zama teachings, they are not there. We are no longer teaching. The only thing ozoyizwa uma uya Sunday, you hear the blessings, you hear the prophecies, you hear the blessings, you hear the prophecies. That is why kuthe mase kukhulunywa ngoJesu, ukuthi uJesu uyabuya, everybody was standing up. Because why? Nobody is studying the Bible. We are not reading the Bible, we are not reading our own Bible. So mina I had the privilege ukuthi lena ngiyifunde ngisesengale. Uma sengiza ngapha, some of the things I can confirm to say iBhayibheli lithi so, and mangi-check-a vele yama Sathana noma wayengidukisa amubi, kodwa iqiniso ngeBhayibheli wanginikeza lona, wangitshela nayi nayi, noma bangibophila ngigcilaza, kodwa iqiniso leBhayibheli, because iBhayibheli, one of the a Christian Satanists, you must know the Bible, you must know the scripture, you must have the background of the scripture so that you can able to deceive the church. Because if you don't have the background of the scripture, you cannot deceive the church. You cannot manipulate the church. You cannot manipulate the scriptures if you don't have the background of the scripture. You must have the background of the scripture. So for you to manipulate the church, for you ukuthi ukhona ukhonzisa abazalwane, uthi, "Hayi man, lento yenu le, hayi, le asiyo yeqiniso, nayi nayi yeqiniso." As I'm saying ukuthi there are a lot of departments there are a lot, but mina I was just privileged with some of the departments in I was not in the part of, I was not in the Illuminati part, but because of the things they were discussed there in the Illuminati, I was involved. Sathi bang involved ukuthi, okay, discuss 1 2 3 and this is must happen, ukuthi le moya ithengiswa kanjani. I was involved, akangitshela labana bathengisa imoya, bathola imali, yabo. Yo, kuningi ekusafanele sikukhulume la, isikhathi nje ngiyabona Isikhathi ukuthi siyala, ya. isona Amen. esingekho. Amen. Hey, but kuningi mani. Uma uNkulunkulu athandile, siza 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 sizawungena nje kakhulu one of the good days, sizawungena nje sijule kakhulu emthandazweni yabazalwane. Sizawungena ukuthi nasendabeni yamaphupho, ukuthi bengisathi ngizoyikhuluma indaba yamaphupho, ukuthi nase emkhathini sasifundiswa ngamaphupho, sifunda ngeincazelo zawo, nokuthi ukubaluleka kwamaphupho empilweni yomzalwane, empilweni whoever aphila emhlabeni, yini le i-communication isebenza kanjani. We will, one of the good day, we speak about the dreams, sikhulume ngamaphupho, siletha ama examples ukuthi iphupho elikanje lichaza ukuthi iphupho elikanje, because sometimes ke bathi umuntu uphupha uwile, uphupha udla, uphupha uhamba ehlane, uphupha ugula, uphupha ulahlekela amazinyo, inwele, all those kind of things, iphupha icathulo ezidabukile, zichaza ini when you are in the kingdom of darkness. We will discuss those one of the good days because of our time, yeah. Ya, khona kofanele ukuthi kuhle nje abazalwane bakwazi ukuze bezokwazi ukuthi kumele bazidefende ngaluphi uhlobo Amen. ekukholweni. Amen. Yo, siyabonga ngokuthi inkosi yakwazi ukukhipha, and asikakafiki nanokuthi usitshele ukuthi waphuma kanjani, but so next time, so inkosi mayisasigcinile nje, next time Amen. kula uzobe ususichazela khona ukuthi uzuze uzophume lapho, Uphume what kanjani. happened Amen. and all those, nakho konke Amen. kokunye futhi. Amen. Hayi, siyabonga kakhulu, nceko. Yo. Siyabonga Hayi. kakhulu. Cha, siyayibonga inkosi. Yani nizwile bazalwane, ongakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi, imthathe. Mthathe, amen. Isikhathi yiso sona lesi, asikho esinye futhi. Amen. Mthathe abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho, uzokwazi ukuthi ube protected. Mhlambe nawe okunye kwakusiza ukuthi wakwamthola uJesu, kwase kwenzeka lento eyenzakalayo ke kuyi disappointment, wayithola usuwela kuyo le direction e wrong. So manje into esizayo nje, thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Yena hayi, uyinkosi engalahlani. Amen. Uthi ngeke ngushiye futhi ngeke ngize ngulahle. Mhlawumbe amazwi akho nje okugcina ke, mfundisi, sesivala nje, mhlawumbe futhi engathi angamkhuthaza nomzalwane obekade emamela. Abanye besisheshe sithuke masizwe indaba efana nalezo eqoqayo. Amen, yeah. Yes. Yeah, that is why ngagcina ngingasaphinde ngikhulume ngendaba, because ngangibona ukuthi abazalwane bayathukwa, abanye they take it personal. Ngathi I know ukuthi ngithi ukuma kancane, kodwa manje isikhathi, because we I'm also in the ministry. I was ordained in 20 2019, we and we are in the, we started the ministry in 2022, so we are operating. Kuyasetshenzwa, imvuselelo, ama outreach, kuyasetshenzwa. Amazwi okugcina engakusho, ngithi bazalwane, ukuphuma embusweni kaSathane, it was bekungasilula, kodwa uNkulunkulu wakubona kukuhle ukuthi angikhiphe, ngibuye ngizokukhuluma nabantwana bakhe, ngibatshele ukuthi what is happening on the other side of the world lesingakhona uyibona ngamehlo. Ngithanda ukusho futhi ngigcucuze labo uthi uke wakholwa impilo nje, uSathane wawubetha ngamathofiti, walahla ithemba, ngithi vuka mzalwane, uzitshathe. Uma thina sakhona ukubuya after all these years, and I was staying in the kingdom of darkness for permanently, so but I'm back, ngiphile emhlabeni, ngiyakholwa, ngiyamthanda uNkulunkulu. So vuka mzalwane, vuka mzalwane, uzitshathe. uNkulunkulu uyakuthanda. Umusa kaNkulunkulu awupheli. The only time umusa kaNkulunkulu uzophela uma ungenzeka ukuthi udlule emhlabeni uzange ulungise indaba yakho noJesu. Lapho ke umusa uphelile, sesiyobona ulaka lukaNkulunkulu. Amen. Amen, amen. Hayi cha, siyabonga. Inkosi igcine ikubusise nje, uvikeleke impela. Amen. Uvikeleke, kusafanele siyiqhube le ndaba. Amen. Isaseyinde. Yeah, isaseyinde Ngiyabona kakhulu. nje ukuthi It just this just it was just an introduction. Intro, yes. Yeah. Ah, kulungile, siyabonga. Sibonge kubazalwane kweindawo zonke, siyabonga nakuma returning viewers. Inkosi nonke inibusise, inigcine. Ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.